Bazobe ngathi sakhona ushishana kahle nabantu sibele begcaluza ubona inkinga kodwa Cha ngiyazi zisho la inje this is special ngitshela ngizama ngesazi yep isibesale mehamba ngiyakubuza nene Ngeke ngisomloso samanje mhlawumbe ziyakhaza endleleni engingazenda. Umetric phezulu. Nase stabilizer lesi. Si. Oh. Yeah, it's on. Ukwenzakalani? Bakhona nabahamba. Singasale intombi endaweni. Singaze sithola into abashaya umsombuluko. Mhlawumbe khona umsombuluko yazi uba no, yabo ingane zizoba zimbala mhlawumbe kusasa ingane emfuleni. Kodwa ezala ziyahamba. Andishilo le ntombazana aphiwe loya. Kade ngishisa naye. Ushilo wathi hayi kusuke kanje kusasa besale labo basalayo. Ushilo kusuke sebebancane. Manje sinenkinga.